Ubhale lapho uthi i-payslip yami ibe nokuphazamiseka mbijana. Ngiyacela, mfowethu. Yazi lento ifuna siyenzela mina nawe ntambama namhlanje. Usothola imula. Lo sisi uyayidlulela kanake nakunakana ndaba nawe. Awurelax, ngisukuyifihla nje. Kunjani mekunje? Ngifake inombolo zakho zocingo ukuze ngizokwazi ukuthi mina nawe sazane kangcono. Well, that's the thing. I really don't speak or even understand Zulu. Lo muntu kwenza isilima lo. Akekho umuntu owasazi isiZulu la eGoli. Khona ungifundisi. Thiwa, ngiyawurata. Ngisacela ukulala lana nje, ma. Hawu, kodwa uyazi ingane yami ukuthi baba ngeke avume ngithi. Angiyi nje endlini kulesa silwane lesiya. Akazi nokuthi ukhuluma. Ngiyazazi ukuthi ngikhuluma ngani, ma. Ubaba uyakushaya, ma. Amtshele sekushubile ukumakenika ngale. Mzale. Mzale, mzale, mzale. Ayikho inkolo zami sasebenza manje, isikhathi sokusebenza kahle, mzale. Ayikho into ngizokahle wena kahle wena mzali okahle, vuka. Yazi ngiyacela mzala, ngicela uvuke. Yini inkinga yakho? Uzibona isikhathi, uzibona isikhathi sikhathini usho. Sibangena ngikutshela ngizolo. Angikutshelile izolo ngathi sizophana lesikhathi uthi uzoyi. Iphi ingane yesikole esikoleni ngo-4 okwahloni. Wazenza umuntu ongazi mfethu, sigcina ngontando, sigcina ngontando ngoba uyena oseduze nesikole. Kumele siqale kuzona zonke lezi ezinye. Hamba Size mfethu, sikhulume uqeda ngayo. mafuna untando. Kanti kulale bese Thokoza ukwazi. Uzolifunda nini igoli wena ulokulelela kanje? Ntokozo, Ntokozo. Usukubatha yena kunendaba. Pilida vele ube ingane kunendaba umzali sesebenza la. Awukahle. Wena futhi unomsuthu othandana naye. Kumele uhambe uyoshela lapha. Khulume nomsuthu wakho umtshele ukuthi ekuse mama kule ndawo ethize la uzokwazi ngani ungalazi igoli. Uthula kodwa uthule. Hayi, into engizoyithula uvuke la wena sosebenza. Yeke isicefe. Awuzophila into njengengane ekuseni kanje. Vuka mzali. Ngishiseleni impepho malume, ngiyosebenza. Yeyi, ngikhipheni nenyanya malume, ngiyosebenza. Amalanga awafani, amalanga awafani, angeke siyekuhamba, siyophumelela kusasa. Amalanga awafani, amalanga awafani, angeke siyekuhamba, siyophumelela kusasa, siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Yeah, ngithwele kanzima baba. Mandla, ngicela ungi-addele lapho i-lunch. Ensisi. Ungi-addele i-lunch. Ukwenze ngijabule. Indaba une-extra class. Cha, ukuthi uMalindi ungithextile wacela ukuthi ngimphathele ukudla ngoba ubaba wakhe akafuni umnika imali ye-lunch. Usana ngelo. Okokuqala uNswaki ufike wanqaba ukudla okuthiba ibhange esikuthenga izolo. Khona manje ilento le. Hey bandlani bantu. Awusho, bandla. Ayikho yini into esingayenza bandla ukusiza lo mndeni? Uma engavuli ilokhuzana nkosami ngeke sikhona ukumsiza thina. Lutho nje, lutho. Hayi cha, izandla zethu njengengalo yomthetho bandla zibambekile ngoba sidinga ukuthi avule icala. Umthetho ongasizi ngalutho. Hayi, ngenzela ukudla ke. Emakushuba makushube sesilile futhi ngizabuza mina sekushubile emakushuba makushube sesilile. Fika la udwa yini, nkosi yami, yini, yini? Wenkosikazi, awungitshele kahle wena. Awuzange usho ukuthi ubona umshini wokuthunga wena. Ozange usho nje. Shukela yani le mali. Oh, Magumade, uzange usho yini ukuthi udinga imali yomshini? Uzange usho yini? Sithembisa ngomali yami yomshini yonke le. Sithembisa imama into eliyifunayo. Bengayithole phela unkosikazi wami bamba lami. Okay. Mahlasi. Bamba la. Mahlasi. Bamba. Mahlasi. Singene kothuna-ke manje. Hawu, hawu. Weshwele. Hawu, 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 hawu. Yebo, sithandwa sami, ngiswela amandla. Ukuba nginamandla ngabe nje ngikunika izulu nomhlaba ngoba konke okufanele ufanele yonke into enhle emhlabeni. Kahle kahle bo Magumede, Magumede phela wena vele nje uyiphakade lami. Yini manje? Thatha yonke, hamba uthenga umshini lapho. Hawu. Thenga umshini lapho. Uthunga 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 uqede. Hawu, Mahlasi, mina ngangithunyelwa inkosi. Yo. Baba. Baptima. Yebo. Nangu uNtswako. Ninjani baba? Sikhona Susan. Ngikhona njalo. Baba ngithi ngizolungisa nayi indaba ekhulunywe uLinda izolo. Hey, yazi abantwana, thatha icingane encane, ayenze into enkulu. Hey, hey. Libe nguphi ihaba lapho? Hayi akhwaba baba, bengithi nje sizolungisa le daba leli. Angishaywa mina endlini. Ntswaki, Eh mama. Ubheki uyakushaya noma akakushayi? Akusiphutha lakhe. Iphutha likabani? Niyazi nani ukuthi utshwala bunjani angithi? Bunjani utshwala? Abantu mabaphuzile benza izinto. And mhlambe nami khona ibhathinyana eli-wrong engiyipresile. Okusho ukuthi ngamanye amagama ingane kukhona la ithinte khona la kubuhlungu khona. Yabona indoda eshaya umfazi akuyona indoda, yigwala. Ubheka kangishayi njalo baba. Uxolisile. Futhi uthe angeke iphinde yenzeke futhi lento. Kuze kube ukuthi yenzeka futhi. Yabona ke lento le iyaphela manje. Nakanjani? Ongiqondise ikwekwe. Babduma, Mthombeni uyaphi? Hawu Muthibi. Babduma ngiyacela, Babduma. Ngimthibelele. Muthibe. Ngimthibelele. Ke ithongela ibile. He? Ngimthibelele. Ufuna ukushona. Ufuna ukufa. Ubulawe indoda. Yasho ubhuti usiko. Yasho ubhuti ntoni usho uzoyena ubhuti manje Insizwa ntoni? Uyinsizwa ngeke ngithi nje uyintshebe. Hayi, hayi. Aka kahle nduna lalela wenduna windoda wena. Uyabona lapha endlini. Uyabona lapha kohlasa kujajuliwa. Nkosikazi uyahleka kiki. Kiki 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 ngenxa yakho. Mina lo. Wenduna. Eh manje Bethisi manje. ngibona lapha emamuvini ayithini ethini ondaba. Happy ithi happy wife, happy life. Happy life. Happy life. Happy life. Shuka diabetes mama. Ake uzosha game the best ke wena. Nduna. Kahle ushiswa yini umuntu? Lalela ndona. Ngithi mina le msebenzi nginenduna yami engikhonzile phela ikhonze lo mfana leyo vile enquthu. Ithe ngifika nkosikazi ngihambe neRobben Island. uMandela ngala, uMandela ngala, uMandela ngala. Shukela wami. Ngikutshelile wena mntana ngitshelile ukuthi ngabe imali ngapha inkinga lesi. Yabona lapha kuyi imama. Imama, ngibona imama. Mama. No Emma lapha. Usho imali. Yabo. Kuphela futhi kukhona lelo gama lelo no Emma babili. Babili. Yabo nje babili kanjani? Hayi, bathi ukuthi ke lapho kubaluleka kwemali. Iphatha kahle wesifazane impilo ejabulile. Ngiyajabula. Yabona hayi, uchithile. Gangile. Gangile ntoni. Mawunjalo. Baphatha imali. Waphatha imali. Oh, usitofu uhlale 66. 66 isitofu. Shu, two. Yasho ubhuti wesiko. Yasho ubhuti. Zwana indawo yakhona mani ngithi shela kanjani mama. Hayi hayi hayi. Sat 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 sat. Ay. Tsapani tsapani mshini. No, I think motho wa o ilwanne taba e ya mtjhini. Ha o ilwanne shema kwa. Linda natsapani ngiliqede iphini ifana kuzobona. Uyazibona umhlolo. Wena. Ha ka tlameha ho linda already I can see hore no man ntho e tlo ba nice man. Ay ay. Tshela. A ko ntjwetse. Hobaneng o sa etse ntho ena e be proper man. Proper. Usho ukuthini? Angiyenzi kahle ngiyabheda. Eh no, ha ke bue jwalo ke tjho like hore o etse like e be a business wa bona. E legitimate ke ntho e ke e tjhong. Hayi cha, Tsepang. Lezi zinto zamabhizinisi mina akuzona iy'nto zami. Tjhong o tjho jwang? Because o ka etsa tjhelete ka ntho ena. Ngeke ngaba nebhizinisi Tsepang. Ngeke ngaba nebhizinisi akaze lize liphele kahle. Ngalahlekelwa izinto ey'ningi, kwanami ngalahlekelwa kumina. Kodwa Tsepang asiye ukhuluma ngento angifuna ukukhuluma ngayo. No, ke a utlwa. Ke a utlwa. Okay, he, ke na le potso e one fela. Wa bona, and then ra tswa tabeng ena. Ha no etsa business e, did you at least go ko sekolong o thole maybe course-onyana? Wa bona? Yeah. No, ke bona bothata boo. Wa bona? Batho ba bangata ba qala di-business ba itjwetsa hore di tlo ba successful, but no, ha ba tsebe ntho e ba e etsang, ha bana skill, ha bana knowledge. I understand. I think o ka ya just down the road. Wa bona? Griselda o kena sekolo sa business and all of that. I think wa e need ntho eo. UGriselda hamba ubani lo owenza ubumba? Lo bumbayo. Yeah. Wa bona yena, she's turning her art into income. How beautiful. Le wena ntho ena e ka o sebeletsa. Ke jackpot ntho ena. Yazi phela umuntu khona intombi ahlangane nayo la. Ngaba kuyena. Oh, lalela. Untombi lento angitshela ngo-investment bani bani bani. Athi fanele ngibe no-investment account. Angase ngacabanga ngicela imbuzo mngane msami ngempela. Emva yonke into isenzalile. Bona nje mfana wami ukubalekela ukuthi umuntu aqala abeke imali mina iy'ngane zami nami. Hayi mfana wami, umqondo ke lo. Cabanga, cabanga, Yazi mfana wami enye into la ukuze ngihlanganise amasenti ade ngilokhu ngiyenza. Qaleli phela nofente sihambe silokhu siyocula lapha elenke. Afike abantu bosiphosela iy'mali lapho. Yingize ngihambisa ney'ngane zesikole. Ukuze ngihlanganise amasenti phela kodwa hayi ayikabheda kulunga akakalungi kahle. Kahleni bubo, ungahle mngani wami. Ngiyakwazi impela uyazithanda iy'ngane. Kodwa ukuthi uzilayishe sigcwale imoto uhamba nazo nsuku zonke. Yabona nje ucela Hayi kahle, kakahlela la. Imali. Awuma esikhohle indaba etakalani. Ngoba wena ngiyakwazi wena. I-investment la le ntombazane le. Uyiqheba la ntombazane ufuna ukukhotha uthi wena ngiyakwazi khuluma. Ujulwani manje? Khuluma. Hayi into Uzokhuluma kodwa. investment ngempela lena. Ngifuna ukubeka imali yabantwana bami kufanele nje Ukhohliwe wena uthi ukhuluma noba ukhulume wena. Khuluma. ngifike. Kodwa mfana wami. Asazi isibawubawu. Ya, Impilo into eo. Ushaya wena indlovu emhlophe kade igeza ngobisi inyathela ngabantwana. Mfana wami. Hayibo. Mama, usikhundla khona. Dalapha. Qhathula. Mabheda. Uyangazi. Eh, mfana usuyisiwe. Usushaya Lalela khona igazi vele ligijima. Yabo nje ngisho ngicabanga ukinoza. Ini. Ukinoza. Awukahle, awukahleke wena. Awumencane. Manje ingenaphi yonke lento ye-account? Manje bengicabanga nami njengoba ngihlanganisa nje nami ungibona ukuthi ngiyazama ukuhlanganisa ngiyazama. Mhlawumbe usibali wami. Usibali wami ongikhonzile nje angangigcwalisela ukuthi ngikwazi ukwenza i-investment. Ngibheka khona. Bambe manje hamba la. Wasuyicaza manje. Hawu kahle kahle usubuka naye isabelo hawu hawu kahle. Nami anginalutho. Ungayicazi imali. Anginalutho maybe bangu 20 la. Hayi lethu 200. Hayi hayi isabelo uyabona. 200. Hawu uwe lo. Uwe lo. Lapha. Uwe lo. Yenzeka ukuthi lento iyenzeka. Hawu Bheki. Hayi, cela usondele lapha ngisiza bese ithi ukuxoxa nje. Ngabe khona inkinga ekhona la. Ngena emotweni. Hayibo. Uqhamuka usuthi angingene. Siyaphi? Akukho kutheni nje sidinga ukuthi ke sithi ukuxoxisana nje nawe. Hayibo ngani singaxoxa khona la bafethu manifuna ukuthi sixoxe. Mina kukho lapho engizoya khona. Ngena esigabeni. Hayi, okay. Kepha ke icala lami iliphi? Njengoba ngishilo. Ukukhuluma nje esekudingayo nawe. Ayingabe likhuni lento ngena emotweni. Hayi. Kulungile. Hayi, ukuthi lokho kuphela. Ngiyidedele isebenze. Ke a leboha, o tla tsamaya hantle. Webaba Molefi, sengihamba. Ngithe phela hawu, ungalenzi lelo phutha lokuthi ngikushiye ulabhatha. Phathele iy'mbali lapho ey'fana nezakho, ngithi nje kuyaleboha mama. Kuyaleboha ukuthi ungithuse. Sivule u-akhawunti lo. Ngathi ngifuna wazi-ke futhi ukuthi cha. Ngiyawurata. Ungibona nje ke nje ngiphethe amaratongo. Bona mona, Sabelo. Ha ke tsebe gore na o mang. Empa mona ke mosebetsing wa ka. Wa nkutlwa? Ha ke tlo tellwa ke wena mosebetsing wa ka. Nka ntho tsena tsa hao, tsamaya. Tsamaya, Sabelo. Next, please. Tsamaya, please. How can I help you? I'm sorry about that. How can I help you? Wedade, awusilethele utshwala la. Lagcwale itafula leli kube bomvu la. Hayibo. Bhuti, Wedade, usebenzisa ama-customer ami manje. Bhuti, Ithe mina silethele utshwala dade, funa kugcwale leli itafula khona umuntu onyiwe la. Ngezwa ngandlebenye ukuthi wena uyakuthi uma usudla mponjwana wadakwa uvuka amadlingozi okugqema abantu iy'ngozi engeqwantwala. Yawu bhuti omdala, leyo nto leyo uyithatha manje. Ushaya umkakho, ushaya ingane, ushaya ngisho inja. Hayi bhuti, angikaze ngenze leyo nto leyo. Angikwazi nokuthi ngibulale nje le mpukane nje. Sobala ukuthi iy'mpukane ey'phephile, umkakho akaphephile. Bheka. Awuphinde ubheke kahle la, bheka la, buka la. Omadoda, kusebusuku lapha, sivalile lapha. Hayi, siyaxolisa, situkile baba. Hey, ngangena. Ngangena. Sengena. Mama, you know I love you. Awuze nje. Woza, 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 woza. Isikhathi edliwe. Asenzeni amakhanana vista. Yayizwa le mpahla. Yayizwa le mpahla. Yayizwa le mpahla. Ngitshela ukuthi konke lokhu kuseyisiqalo. Ya, lukhulu kuyeza. Uzalo, weeknights at 8:30 on SABC 1. Mzansi for sure. It seems impossible until it's done. Happy Mandela Month. Uza la, ngambaqele. Hayi bhuti, ngiyabonga. Angikuceli, ngiyakutshela njalo. Ucabanga ukuthi siyadlala lapho wena, sidlala umdlalo wey'ngane nawe. Ngifuna ukuphuza bonke lobu tshwala lobu buqede. Ngifuna leli dimoni lakho leli elikwenza ukuthi ushaye abantu mudakiwe. Ngifuna ukulibona livela manje la. Sezwana? Ngifuna ukuthi ngiwabone lamanyalo owenza kumkakho umudakiwe. Phuza. Cha bhuti, angonile, angonile. Bambeke, bambeke. Awuzwa la. Sondezeni, sondezeni. Usafela wena. Vula umlomo. Vula umlomo. Abukeka sengathi uyawadinga amabili. Phuza. Phuza, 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 phuza. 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 Vula umlomo. Phuza. Phuza. Akaphuze. Womile ngithi wena. Kanti ubala lokuba igwala. Hayibo. Eh? Eh? Uyabuthanda utshwala wena ngithi? Awuyazi lesikade sikhuluma kulast note ekubanga ukuthi ungaze ngacabanga enye into yazi. Ungaze ngacabanga ukuthi sengifuna ukuphinde ngibuyele esikoleni. Ngiyofunda izinto zamabhizinisi ukuze le nto yami ekuthunga ngiyithathe ngenze ibhizinisi elikhulu. Kodwa khululeka-ke futhi isikole cabanga ngoba uthe silahleka umuhla ngomgwaqo hamba ngey'nyawo nje esikoleni ngeke ngize ngidinge ngisho imali ukuthi ngigibele imoto uma ngisesikoleni hamba ngey'nyawo zami lezi. Simalini-ke leso sikole? Angazi. Hayi, hayi, umqondo omuhle lona. Kodwa yena sithando sami, ake sigxile entweni eyodwa nje ngesikhathi. Mhlampe uzama ukuqeda la maphinifa lawo, mase uqedela nalawo majele nonomama besonto, mase siyabona ngempela ukuthi awuthandani lo msebenzi. Hawu shukela, usho ukuthini? Ngiyakuthanda nje ukuthunga, uyakwazi lokho. Ngiyawazi impela, kodwa sithando sami, kodwa funa ukuthi uyicabangisisa wena nawe lento khona uzobona ukuthi izokujabulisa yini. Angifuni phela kuphinde kwenza lento eyenzeka lapha eThekwini, kade uthenga i-vibes wagcina sewukhubeka emoyeni. Into engiyicela kuwena nje, icabangisise yonke lento, mase ufike nesinqumo-ke, mase uyashona ngizobe ngikhona mina. Sewudakiwe manje angithi? Ngifuna ungikhombise ubunsizwa bakho namhlanje. Futhi shayela. Angithi usigadlaba wena uRambo. Awenza odume ngakho. Kodwa uyazi ukuthi angeke ngiyenze loo nto leyo. Oh. Kodwa uyakwazi ukushaya umkakho nengane. Uma udakiwe. Ngifuna ukubona ushaya lezi insizwa lizoshaye ngisho nami. Shaya mina la, shaya la. Dakwanga mina. Ah, kusho ukuthi abanele lobu tshwala lobu. Usadinga obunye. Dade, Hayi bhuti. Woza nobunye utshwala. Bhuti omdala, ngiyaxolisa. Futhi ngixolisile. Kwakuyiphutha lento engangiyenzile. Uxolo ufuna ngabe ulwenza kumkakho lolo, hayi la kimi. Ngaxolisa kumkami. Bawuthi ubhuti omdala ufuna ukuthi ngiphinde ngixolise, ngizokwenza futhi lokho. Usadlala wena dade. Uthi Umsakazi. ngicabanga nje ukuthi usephuze ngokwanele phela manje. Lalela la dade. Awungiphi isiqhebeza buqamama somsakazo. Hayi bhuti, ungayenzi loo nto, ngiyacela. Hey, sukuma. Bhuti omdala, ngixolisile nje. Hey, imali isiqolisayo. Yesaba. Yini le iqolisayo? Yini le iqolisayo? Bafethu hamba. Bafethu, Ampela, ampela sakudinga. Baba kudala. Ampela. Awu bhuti, ngiyacela, ngicela ungayenzi loo nto le. Shaye ingane ne. Ngingamzulu. Bhuti, ngicela ungayenzi loo nto, ngiyaxolisa. Sisa wena. Shaba. Ngiyaxolisa bhuti omdala, ngisaxolisa namanje. Khona umsizwa. Hey! Hey! Bhuti, ngiyaxolisa. Ah! Awuzwa. Ah! Abafazi. Shaba bhaza. Eh? Emakhaya kuyashisa, sosithola elokishini sesiyi umdanso ongange-SUV bafuna. Mnumzane uTuba, siyakubopha namhlanje.